nasi isiqephu samashumi amabili nanye 21. Sanibonani. Lana-ke sikhuluma ngoJakobe. Jakobe ingane yeshumi nambili. Jakobe means taken away. Asiqaleni-ke ne. Isiprofetho sithi ithola ku-Genesis 49 verse 22 to 26. Ihlumela lomuthi othela izithelo. uJosefa ihlumela lomuthi othela izithelo ngasemthonjeni okhubukishisa amagatsha awo ngaphezu kodonga. Kodwa-ke abacibisheli baqhubeka bemkhathaza futhi bemcibishela, beqhubeka befukamela inzondo ngayo. Nokho umnsalo wakhe wawuhlala endaweni ehlala njalo, futhi izikhwepha zezandla zakhe zazivuna. Ezandleni zalowo onamandla kaJakobe kuvela lapho uMalusi, itshe lika-Israyeli, uvela uNkulunkulu kayihlo, futhi uyokusiza ukanye noMninimandla wonke, uyokubusisa kwizibuso zaphezulu, izibusiso zodwa lwamanzi angaphansi, izibuso zamabele isibeletho. Ngempela izibuso zikayihlo ziyobe zinkulu kunezibuso zezintaba ezingunaphakade, okunomhlobiso wamagquma ami kuze kube nini nanini. Zizoqhubeka ziphezu kwekhanda likaJosefa, yebo, phezu kukhakhayi wekhanda lalowo okhethwe abafowabo. I-background kaJosefa, lena indodana yeshumi kanye eshumi nanye kaJakobe noRaheli, wengane yokuqala kaRaheli owayizalayo. Ugcinile uNkulunkulu wamkhumbula uRaheli. uNkulunkulu wamuzwa futhi wamphendula ukuba avule isibeletho sakhe. Wakhulela wazala indodana, wabe esithi, uNkulunkulu ususile kimi isihlamba sami. Lokhu Genesis 30 verse 22 to 23. Wayiqamba indodana ukuthi nguJosefa ngesiHebheru, ethi uJehova ungenezelela enye indodana futhi. uJosefa igama lesiHebheru elihunjwa ngokuthi ususile, taken away. Lezi zizwe ezimbili, u-Efrayimi noManase, zafudukela enyakatho endaweni yaseYurophu. Ekugcineni zaya enyakatho neMelika. UGenesis 48 verse 4-16, uJakobe wabusisa u-Efrayimi noManase ngokuthi igama lami, ifa kaJakobe, ngabe phezu kwabo namagama awobaba u-Abrahama no-Isaka mawande abe yisithulu. Izizwe ezimbili ziyohlala ndawonye ekufudukeni kwabo njengesizwe ezizelamani. Bathatha-ke igama lika-Isaka ngesingisi sasendulo baziwa ngokuthi bangama-Saks, SACS, Saka, SAKA, noma Saxon, SOXON. Abantu abangama-Saxon bahlala eziqhingini zaseBrithani kanye nabambalwa ezindaweni zaseFrance naseGermany. Igama lesi-French elithi Alsace, I don't know how to pronounce it, sorry guys, I'm not a French. Ngifuna nje balinjalo nje. So ALSACE igama elifanayo. Akuwona wonke ama-French nama-Germans ahlobene namadodana ka-Isaka. UGenesis 48 verse 19. uJobe waprofetha ukuthi uManase uyokuba isizwe futhi uyokuba mkhulu
ovelele futhi okuningi ngenani, kodwa wanezela ukuthi inzalo ka-Efrayimi iyoba nkulu kunekaManase, nenzalo yakhe iyoba uquqaba lezizwe. Leso siprofethi usaletha izizwe ezimbili ezithembisweni zikaJakobe zobuzibulo esitholakala kuGenesis 35 verse 11, isizwe nenhlangano yezizwe. UGenesis 48 verse 19 wabikezela ukuthi inzalo ka-Efrayimi nowabo omncane yayiyoba uquqaba lezizwe, kuyilapho-ke inzalo kaManase yayizoba isizwe esikhulu. Futhi yabonaka ukuthi ukabila u-Efrayimi wayengumncane, wayoba uquqaba lezizwe, group of nations shoda, bese kuthi uManase yena uyoba isizwe esikhulu, maybe famous nation, big nation, but igama lobukhulu lingasho into eyiningi. Lingasho ubukhulu wenani, quantity, lingasho futhi ubukhulu bokuvelela, fame. Siqhubeke nini. Izizwe zanamuhla ezavela kumagugu e-Anglo-Saxon, England, Canada, Australia, New Zealand, United States of America. Lezi zizwe ziye zagcwalisa isiprofetho mayelana nenani elikhulu labantu. Uma uhlanganisa inani lezi zizwe zanamuhla, umlando wezwe lase-England naseMelika, kakhulukazi lezi zizwe ezimbili, zagcwalisa isiprofetho zezizwe eziningi. Zikhiqiza ingcebo enkulu, amakhosi nezindlovukazi, abaholi abadumile, nezohwebo zomhlaba, amabhange, ukunqoba izimpi, ukuthathwa komhlaba, njalo, ukudlula nanoma isiphi isizwe emhlabeni phakathi nokubusa kwazo okungumlando. Futhi lezi zizwe ezimbili njengezalamanzi zikhuluma ulimi lunye, isiNgisi, njengolimi olubahlanganise njengesibopho phakathi kwalamazwe. Genesis 12 verse 2-23, uNkulunkulu utshela u-Abrahama ukuthi ngiyakwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, kube isibusiso, futhi uqalekise lawo oqalekisayo, futhi ngawe yonke imindeni yomhlaba iyakubusiswa. Lokhu kusho ukuthi u-Abrahama waphuma inzalo noma uKristu wafela izono zezokuthi liphile. Kodwa ngaphezu kwale ncazelo siyazi ukuthi abantu baka-Abrahama bathola cishe yonke into esunguliwe yathatha isimo somuntu nomhlaba. 8 minutes asime lapho ngisaqhubeka from now. Sengivela back to labantu uJoseph. Siyakhuluma uJoseph ukuthi washona noma wafa before afike eKhanani. So kodwa washiya abantwana bakhe ababili, u-Efrayimi noManase. Ibona-ke bagcina sebethatha isibusiso, isibusiso babuzibulo, izibulo ingane yokuqala. Yeah, angathi sizasho sathi uReuben waphunyula leso sibuso ngoba wakhuphula embhedeni kayise, walala lesancinza sikayise. So ngaleyo ndlela-ke waphucwa lokho. So na uManase no-Efrayimi buka ukuthi uManase umdala, so bucabanga ukuthi uyena oyimelika e-United States of America. Sekuzothi u-Efrayimi omncane yena ogcine seba izizwe eziningi lezi kukhulunywa ngazo, i-Britain include a lot of sort of England,
namanye izizwe ezanqotshwayo ne-England ukubala iScotland ne-Ireland ne-Wales. So also iCanada iyangena lapho, Australia iyangena lapho, I'm not sure but the other two engimention manje, but lezi engikhuluma ngazo engikhuluma ngazo ekuqaleni izona kanye lezo. So and uma ubheka amakhosi amakhulu omhlaba aphuma lezo zizwe lezo, ongukuthi ubukhosi busekhona kule especially England lona izwe kuphela manje elaziwayo from long time ago elisahlonipha inkosi. Indlovukazi yabo u-Elizabeth usanda kushona nje nabe usanda kungcwatshwa I think unyaka odlule. She is the monarch that exist. And then abanye abantu abasabusa ngobungu usisho Europe, but la South Africa that is senawo amaZulu asenobukhosi obuqavile ngoba ayikho umuntu asikho isizwe nalezi Afrika ukuthi uma kugcotshwa ubukhosi abantu babuke ku-TV coronation kugcotshwa ubukhosi. Even nabo labase-England bayabizwa. England yacolonize i-South Africa, so bayabizwa nabazi ukubheka uma kugcotshwa inkosi ngamazwi. Nathi asibancane emhlabeni nje ngoba ngibona isaphethe ubukhosi, sahlonipha isihlalo sobukhosi. Just England kwenziwa kanjalo. Angaze ngizoke ukuthi khona esizwe England e-Europe esisahlonipha ubukhosi njengezwe zase-England. Nathi umlando omkhulu between these two nations, because even met empini impi esesandlwane nempi uluntu ngamabhunu ngasekhumbula, kodwa impi yani athi nayo impi yamayangisa ukuthi yabona labagcina isigodlo sika asihlikiza undi olumahlikihliki. So mhlambe ithina nje abantu ithina abantu u-Ephraim ngeke sazi, because ngoba nathi ubukhosi busekhona ezweni la eMaZulu. Ngeke sazi mhlambe ithina lokusithi abanye abantu no ngiyadlala mfethu akunjalo ngiyadlala guys, just cuts of joke ne izo zizwe. So England iqave kakhulu. Ngeke sithi England is yena Ephraim phela. As I said, it's many nations. Bonke labantu labo abakulezo zizwe lezo basuka olibeni luka Ephraim. So akuningi ngifuna ukusho lokho nje phela ngazi ngesikhathi ngicocisa isindeni. But khona imibuzo ngibuza bakuthi khona i-section lapho kwanze ithumela ku-YouTube. Khona i-section yemibuzo lapho, even now the 12th now nasegroupini Facebook. So ngingabuza imibuzo uma khona imibuzo angasiyibuza, or you can go on and check and Google again. Thank you guys. Basibonane kwindodana yokugcina-ke eshumi nambili uBenjamin. Masibonge.